Bamba sengiyavala ekseni ngaphambi kokuqala usuku lwakhe incwadi kaMatthew chapter 17 verse 20. Wayesethi kubo kungenxa yokukholwa kwenu okuncane ukuba ngiqinisile ngithi kini uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi niya ukuthi kulentaba suka lapha uye lapha ya iyakusuka akukho okuyakunahlula. Mani nokukholwa enhlizweni niyakuthi kulentaba suka uyophoseka lapha la bese iyasuka bese lithi ke lelizwi akukho okuyakunahlula as long as ninokukholwa enhlizweni niyokhuluma amazwi niyokhuluma neintaba niyokhuluma nezimo nitshela ukuthi ayisuke lapha ziye kuphi bese kwenzeka njalo ngoba enhlizweni yenu ninokukholwa. Namhlanje ekseni ngiyacela ukuthi uactivate ukukholwa kwakho uqinise ukukholwa kwakho unyuse izinga lokukholwa kwakho uNkulunkulu bese ubone ukuthi akukho yini okungenzeka empilweni yakho. Lithi lelizwi mani nokukholwa nje okuncane okungangenhlamvu yesinaphi niyokhuluma amazwi athile bese kwenzeka izinto enikhulumayo lithi akukho okuyakunahlula. Ngamanye amagama yonke into oyifunayo ilele kuthena unyakazisa ukholo lwakho ube nokukholwa enkosini bese akukho ngeke kuze kwenzeke mawukholwa. Lithi uyokhuluma nentaba phambi kwakho uyitshele ukuthi ayiphoseke olwandle bese kwenzeka njengokusho kwakho if you believe in your heart. Ngoba if you believe you will receive whatsoever that you believe. As long as you have faith as small as a mustard seed, you will speak to the mountain and the mountain will be casted unto the sea. Simple because you believe. You have faith in your heart. I want to challenge you this morning to start activating your faith and start speaking things into existence. But God has given you authority. God has given you power. You just have to activate ukukholwa kwakho bese ukhuluma izinto bese ziyenzeka. Uthi niyokhuluma nentaba noma hlobo luni lwentaba olungamaphambi kwakho uyokhuluma nalo bese kwenza njengalokhu ukhulumile. Namhlanje ngicela ukukukhumbuza ukuthi uNkulunkulu has given you so much power. uNkulunkulu has given you so much authority. uNkulunkulu has given you so much inside of you. You must understand ukuthi unamandla onikezwe uNkulunkulu. Now exercise this power by using your faith. Usebenzisa ukukholwa ukuthi mangisho into ngisho ngokukholwa izokwenzeka. Mangikhuluma nentaba ephambi kwami engihluphayo izonyakaza. Mangikhuluma nentaba engingayifuni phambi kwami engifuna isuke mangikholwa izosuka izonyakaza. Noma ngabe hloboluni lwentaba noma ngabe intaba yokuhlupheka noma intaba yokuswela noma intaba yokugula noma intaba yokukhathazeka noma intaba ye-stress khuluma amazwi phambi kwayo uyinikeza ama-instructions izokwenza njengokukholwa kwakho. Ngoba uma nje ninokukholwa okuncane ongangenhlamvu yesinaphi you shall speak things into existence and you will see them manifesting ngoba nikhuluma ngokukholwa. Vuka namhlanje and start speaking things into existence. Start exercising your faith. Ukhuluma izinto ngokukholwa uzoyibona zenzeka, uzoyibona zibonakala phambi kwempilo yakho. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.